Guys, ikole ayivaliwe kodwa thina sesiqedile ukubhala. So kumnandi guys sidlala umgcola bhodlela emgwaqeni. So guys khona ijika la ngasekhaya. Uma sithi inhlanga sejikeni guys kuqhamuka imoto. Maybe lezi imoto zaziwu 89 guys iqhamuka ziyipheke. Sibuza ukuthi kazi siphi isikhulu esila or konke ezokwenza la ngasekhaya. Cause surely guys kwangazona imoto zomncwabo. Ay guys sisuke ke emgwaqeni si remove amabhodlela ethu sime eceleni guys. Zihamba imoto guys zidlule ziye ethankini ziye ngasethankini. So thina guys ngasekhaya sayihluphekela ke bafethu ngendlela okuyiyona uwodwa umuzi onompompi. The rest of us guys sidependa kwiVaterkan for water, amanzi swakhe ethankini or emfuleni. Kodwa ke ethankini ithiwe umphakathi uhlangana khona mostly guys. So abantu ke beshone ngasethankini hayi nathi sishone ngasethankini ke guys. Ayi makufika ngasethankini abanye abantu bekotela emotweni guys. Imoto ziyaduduma ishona le phansi ematiguli. Ngathi bonakala onqola yasematiguli kade ngayehle ngehlisa inibhoza yami angiyilapho ngizozinza la ethankini ngibalinde beze bebuya. Ayi guys ihlale ke ngasethankini guys sibalinde. Ayi cha khona bahambela khona sihlale guys ngasethankini hayi zibuye ke imoto guys zibuye abanye beqatha ke emotweni ke. Sisiyabuza ke manje hayibo guys kwenzakalani? Hayi bathi kuthiwa khona umlungu wathi wa discover a castle under the water. A castle. Umbuzo uthi balitholile ni castle ngoba bekade bayolibheka nje ematigulu dolo lonhlo ikhasela yikho guys. Athi omunye ugogo la emva kwethu hey umuntu mesebiza ukufa akusho yena kusho izenzo zakhe. Sithi na gogo usho ngani ethi ayibantu abamhlanje naphansi ngixoxela into ekuthiwa yenzeka la kudalo. Ahlale phansi guys silalele ugogo. Ethi ingane zami thola na kwakhona intokazi. Into eyinyathela ngabantwana. Intokazi eyisho ngothotho lamazinyo amhlophe intokazi. Thola intokazi ayikho insizwe eyingayifuna endaweni kodwa kukho ngisho insizwe eyodwa yayithola. Yaze yatholwa insizwa eyihlala le phesheya komfula. So hayi evdeleni babo kwaze kwafika esigabeni sokuthi baze bayacaca manje. Ayike bacingelisa intombazane yahamba yemzini wayo kubo ekhayeni la elisha guys. So hayi yathi ihleli nomnyeni wayo. Bevula ke izipho amaphulezenti guys. Bavula ama-pleasant. Thiwa yathi umithi ivule ngipresent guys kwaphuma ibhulukuxa engakanani yathi bala kaxa endlini. Thiwa intombazane yaquleka. Thiwa yathi ngisho isiphaphama umithi yaphaphana nayi ibhulukuxa isagcwele indlu namanje. Angazi ukuthi yayingakanani lo bhulukuxa eqaleni. Ayike guys ke. Hayi thola intombazane ayibuyele ngakubo guys. Ifuna ukubona ukuthi ufuna ukwazi ukuthi ubalo yenze into embi kangaka ukuthi engaze ezoyinika ezoyicimelisa ngento ebhlungu kangaka, into engabhidliza umendo wayo, into engamoshela ekhaya la elisha. Dololo ayimtholanga umuntu owenza lesenzo lesisigameko esibi kangaka. Thiwa guys intombazane iyazama yonke into ukuyitshinga ibuye ithe ibona ifica endlini inyoka. Ngikhuluma ngenyoka ka ngazi nje ibulo ukuthi inyoka. Thiwa guys ifika itshinga ithi uyayifika ifica endlini. Thiwa ifika itshinga ithi iyayibona isilana guys. Kuthiwa yagcina iziyamkela intombazane. Yamkela ukuthi kunento attached to impilo yayo engeke isakwazi ukuyilahla. Yamkela bafethu. Yamkela intombazane. So ekwamkeleni kwentombazane thiwa ke lenyoka le kwakuyisifazane. Angazi kuba beyibona ngani thiwa kodwa kwakuyisifazane inyoka guys. Thiwa ayikuhambe unyaka lo sisi lo akhulelwe. Thuma ekhulela azala umntwana wentombazane. Hey! Yeah!